Sanibonani bafethu sewuye umzukulu kaHlangabeza lo into mphume esokeni layo uba umdunu yebo umdunu bathi edlula segeza yazi edlula ihimene lezi izingonyama media uyazi ke nawe uma ngabe ukuthi uyaqala ukusibukela namhlanje uzovele nje uthinta usubscribe wakho bese uhamba uya kuma likes ulike noma ngabe yipi video ozoyithola ilapha yana phakathi namhlanje khona insizwa ehleze eduze kwami esizokhuluma nayo namhlanje kodwa ngifuna ukuthi kube yiyo echazayo ukuthi ingubani wakabani ivelaphi mina ngazi ukuthi umhlelo womcimbi sawubona mfowethu yebo sisi njani sikhona singazokunina hayi siyaphila lokhu uma ulindani wakakhali umfana ozalwa uMagasa mina ngukatele emnyamelehla ngoshemla lehlala ithanqaza lapho sangama peanut butter kwakhalo mama embakishini bathi ho ngepeanut butter big black cat umshelo wentombi yakamvelase noma isimqomela unkulumo nenhlamba ziyamlandela ubeze namathela ngaba kasabonakala umzukulu kaMagabhazi icethe empondo igcwalani nikubathakathi umkhulu kozala ubaba ozala umama unomdweshu ngwasenhlungwane ukuvela kwami ngokomsebenzi engwenzayo ngiwumuntu oempowerisha kakhulu abantu abasuke beneziphiwo zokucula nezokulingisa kumabona kude kuningi kakhulu engikwenzayo kakhulu ngeke ngasebenza nangalento yokusebenzisana neNgonyama Trust ngaphansi kobukhosi bakamlaba ukufundisa ingane ema-university ezixakekile kanye neJacob Zuma Foundation njengomuntu owumxhumanisi nama-university kanye nabantu bomphakathi wasebukhosini bakamlaba yiwona umsebenzi wami ukulekelela umphakathi. Yeah uma ngabe usathinta indaba yobukhosi siyakubona lapha ebukhosini bakabiyela kwaSanguye ungasho nje ukuthi kwenzakalani lapha ya lapha nakaSanguye kuke kwanesimo esingesihle sokuvukelana kwesizwe sihlaselana sodwa sibulalana sodwa so sase sihlala phansi no baba uSomnandi sabuka ukuthi yipi indlela esingazama ukungenelela nekhambi elingakwazi ukuthi libe ukwelapha lesiyasimo sase sithi kunganjani ke sihlangane nezinsizwa neintombi sikwazi ukuxoxa sikhulisane la esingakwazi ukukhulisana khona ingakho nje ngomhla ka7 kuzobe kune camp yeintombi kanye nezinsizwa la esizobe sivuselela khona amabutho siphinde sikhulisa izintombi lezi zentethelelo neintombi lezi eingamatshitshe eziphelele emntombini bazo ukuyilungiselela inqubekela phambili yokuphila ngoba impilo ayiphelele ekuthenini uzaliwe wakhulela ekhaya impilo iqhubeka nangokuthi abasebe phambili asebeyibona indlela bekwazi ukucathulisa ukuze empilweni ungahamba ushayisa ngoba nalokho kuvukelana kwesizwe ngicabanga ukuthi kukhandwa ukuthi ubengekho obesondele eduze phakathi kwabo ekwazi ukubacathulise babukise lobungozi bezinto abasuke bezenza. La ukhuluma ngeintombi zentethelelo ngiyazi ukuthi mangabe ukhuluma ngeintombi zentethelelo ukhuluma la ngabantu esebona batholela abantwana emakhaya bengaganile mhlambe nina nizothini kubo labo bantu labo nithi abaqhubeke bayiphathe kahle noma sebe nabantwana emakhaya noma nizothi nina hayi abalinde bengabe besaphinda manje abahlale ngentombi nabo akulula ngoba into eyimvelo enezimfihlo kaNkuluNkulu kulukhuni ukuthi ungahlakanipha wedlule yona ngoba kwathina singabanikazi bayo lento esiyenzayo kodwa asikwazi ukuba ngaphe kwemvelo nohlelo likaNkuluNkulu kodwa ukuvuselela ukuthi abantu noma akwenzayo kodwa akabe nendlela yokungayideli ngoba imajority yabantu bafike bethola izingane omnye uthola ukuthi akayitholileke ingane kodwa useyintombi yentethelelo ngokuthi akasaphelele emntombini bakhe uthothi inkomo kamama ayisekho so uma ngabe sekukanjalo omunye umuntu ugcina eseyidela eseyinikela eophuzweni uthola ukuthi usenza izinto ongafanele ngabe uyazenza ngenxa yokuthi ukuzethemba sekuphelile kuyena so ilokho esizama ukuvusela ubuntu nokuzethemba ukuthi noma ngabe usuwile wangena esonweni esingemukelekile esicekeni lakini kodwa akukhona ukuphela kwempilo impilo isaqhubeka zama ukuthi ukulwela impilo yakhe iqhubekele phambili kuzingane osuyitholile zikwazi ukuthola impilo engcono laba basuke belimele kodwa uthola ukuthi izingane akanazo kodwa engasaphelele emntombini akuchaza ukuthi ngoba engaseki intombi impilo ayisaqhubeka akazama umuntu ukuyiqoqa abe nendlela yobuntu yokuphila umuntu esesigabeni sokuba intombazane sinengane akabehave sokukamama angabe sengene ezidakamizweni kakhulu ngoba isikhathi esiningi bagcina bengena etshwaleni ngenxa yeyivivinyo abasuke bebhekane nazo ngokothando ngoba uthando noma ngabe iluphi luneyinselelo okungathi mawungakulungele uthola ukuthi ugcina usuwenza izinto ngempela eziyichile emhlabeni so sizama ukubaqwashisa kulokho ngoba vele uyabona mawungena othandweni ungetholile iseluleko inkinga ekhandekayo eyokuthi inselelo ezifanayo nezomuntu osemshadweni obhekana nazo wena
usuke ungenaso isibusiso ungayaliwe so siyobe sibacija kulokho nje ukuthi iba umuntu oqondile impilo nje ayinjengalokhu siyifisa impilo inezinto zayo. Ukhuluma ke la ngokuvukelana ikakhulukazi khona lapha esizweni sakwabiyela ikakhulukazi nje ezinsizweni ngoba ngazi ukuthi yizona kakhulu abantu esibathagethile mangabe sikhuluma ngalokho ngoba ibona abantu abanempi ngisho kanjalo ibona abantu abanempi sizothini ke kubona ngomhla ka7 ngomhla ka7 sizobe sikhuluma nezinsizwa ngoba isikhathi esiningi uma ngabe ukulandela kahle ukwenza izinto ezibheke eceleni zikhandwa ungabi bikho busy weswela into ozoyenza ugcine usungene ezintweni eziphambene sizobe sihleli nazo insizwa sithi inkinga yikuphi sibuka ukuthi kulabo abangasebenzi yiziphi indlela ezingenza ukuthi sikhanda amathuba omsebenzi ngaphandle ukuthi umuntu ayofesa kodwa ebe nento azoyikhanda kusuka ngoJanuary azokwazi ukuphila ngayo from now and going forward ngoba amakhosi anemhlaba okufanele leyo mhlaba ibe imkhiqizo ezokhanda amathuba omsebenzi kubantu kunabantu edolobheni langakithi emadolobheni ikakhulu asemakhaya kunodoti ogcwele emhlabeni lapha na yenziwe irecycling zikhona inkampani ezisebenzisanayo nezinkampani ezincane ezisuke ziyenza irecycling lokho kukhandeka amathuba omsebenzi angapheka 500 wena nje ungwakasanga ungakwazi ukuthi ukhanda amathuba omsebenzi awu500 mhlawumbe ngokwenza ibusiness yerecycling ungakwazi ukuthi ulime usupply litolo engomakhelwane ngaphansi kwalento esikokuthiwa i-social labor plan ngoba isitolo masifika endaweni sisebenza ngaphansi komgomo we-social labor plan ukuze kuphase lento ye-radical economic transformation esizweni so lokho akuzukukhandwa umlomo nobugagu bokuchaza ukuthi umuntu ayi-implement into simbone ephila ngayo amakhosi anawo umhlaba futhi awanankinga ukuthi kulinywe kodwa kweselweka abantu ingakho-ke isizwe sivukelana kanje usathane uyakunika umsebenzi mayebona ukuthi umsebenzi wezandla zakho uflothila unawo into oyenzayo ngokwesabela uNkulunkulu akwabele sona. Yeah, ukhuluma la ngamathuba omsebenzi mfowethu zikhona mhlawumbe inhlaka sizoyilindela zikahulumeni ezobe zikhona lapha kwaSanguyi zikhona inhlaka ezobe zikhona ekahulumeni kakhulu ukhokta kube zithunywe izobe iqhamuka kaArt and Culture sinenkinga ke yokuthi isizwe ikakhulu amakhosi abuye engahlonipheki kahle kwezinye inhlaka ngisho ukuthi khona abangabahloniphanga kodwa i-communication inzima kuhulumeni kwesinye isikhathi ekufuneni idingo zokulekelela umphakathi ngoba besifisa ngabe kuphelele inhlaka zonke kodwa ezinye bekunzima ukuthi siyithole ngokufanele esicabanga mhlawumbe ngonyaka ozayo kuzokwenzeka konke inhlaka nje silindele uArt and Culture uSocial Development uMasipala. Yebo. Asibameme mfethu kakhulukazi abantu bakhona lapha abakhela indawo yakwaSanguye siyazi ukuthi indawo le izwe lakabiyela likhulu kakhulu kuze kuyofika phansi le kulenkosi engale ngaphesheya asibameme abantu ukuthi bakwazi ukufika. Ngiyafisa kakhulu ukuthi wonke umuntu noma ngabe usesizweni sakamlaba noma ngabe usobuka noma ngabe usenkandle emahlayizeni ngoba naseshowe ngoba amakhosi akabiyela awu7 bese kuphinde shunje ubukhosi bakabiyela bunamakhosi awu13 mangibala nontshangasi ubukhosi bakabiyela bunamakhosi awu13 kodwa amakhosi ayicommittee lithazosondela eswalindele awu10 nenkosi yakaMadlebe kwaZungu amakhosi willing noma anesifiso esikhulu sokwazi ukweseka isizwe ukuze isizwe siye phambili kodwa impumelelo yakho konke ilele kini ninasizwe sakwamlaba sizwe sakwaZungu sizwe sonke esakhele isizwe sakwaZulu ngicabanga ukuthi ngoba nalapha eManor khona isizwe sakaZulu ngicabanga unaso kubalekile siletha amabutho ukwazi ukuthi sizokhanda isizwe kabusha lokho kubalekile ukuthi ngoba ukuchaza nokuattract umuntu kuyangehlula ngoba uma uattract ugcina uqamba amanga kodwa nje iqiniso ukuthi isizwe sifisa ukusikhanda kabusha sicreate amathuba omsebenzi ngazo zonke indlela impilo ikwazi ukuya phambili isakhi isizwe esisha isizwe esiphephile namhlanje sila ondini olumahliki la khona kuzolonjwa iEP kaStability mfowethu siyazi ukuthi wena umhleli walomcimbi lona into engaka iphumaphi senza impela launch namhlanje kabhuti uStability ngingaqali ukwenza ama launch abaculi kuni ngoba ngilolu uhlobo lomuntu olusabayo udumo ngoba nalo lunemkhuba yalo ngiqale ukwenza lento yama launch nama event 2015
uqala wami nje ngenza ilaunch ngenza ekaJaiva Zimnike kusuka lapho akaze ngime woqhosha baningi abacule ngibenzela ama launch oba Buthokozani Langa ngiyabenzela namadolobha ngokwehlukana ngihamba ngibenzela ama launch isizathu esenza ngenza ama launch ukuthi amaciko asuke ngaphansi kwabo ngokwegama alithole iopportunity yokubuild ama profile abo ukuze ibrand yabo nabizokhula befunda ukushare istage nabantu abakhulu. That's why namhlanje ngithe Stability asiyenze ilaunch uStability wavumela phezulu sayenza ke launch yakhe nokho ke ngicabanga ukuthi support izoba khona namhlanje ngokubuka iattendance ekhona yabantu abawilling ukuthi kube impumelelo launch kaStability. Ilaunch kaStability ihamba kanye nomcimbi omenyezelwayo okuyi-activation kababa uThokozani Langa nokuyona mcimbi nawo okuyimina engipheke ukuhlela uSomnandi Music Festival. Ngingaqali ke nakuyiSomnandi iGatsheni Music Festival ngoba ikhona umuntu oyikhandile imina futhi nayo. Cabanga ukuthi kuningi kakhulu engikwenzayo ukuthi unyeke kuyesabeka ukubala ngoba umuntu uzobuka mina ebuke igama likaGatsheni abuke igama lomunye ngengimusho ebese ebuka mina ebese bonta mhlawumbe ngiqamba amanga. But wonke umsebenzi wami ukucabanga bese into ngiimplementa ngixoxa into ngiya-implementa bese iyenzeka. Awusase sibeke kulo mcimbi wange-21 zika December kuona lo nyaka mhlambe kuzobe kwenzakalani lapha? Kuzobe kumnandi kakhulu kushiyelwana inkundla kuyobe kukhona lonke uhlobo lwabaculi ngenhlahla enkulu abahlonishwa bonke bakwaZulu Natal ukubala o-MEC ukubala imeya zithi izobe zikhona futhi umcimbi ithe kulokhu ziyafisa kakhulu ukusupporta since sikwi freedom of 30 years sithi futhi 30 years of Somnandi in industry, so bonke bayafisa ukuthi besondele saphinde sanenhlahla Ukhozi FM lambona uSomnandi efanele ukuthi engene ehlukaniseni unyaka ngoba kuyaqala emlandweni kumaskandi ukuthi uhlale kusuka ngo94 emculweni kuze kube manje igama lakho likwi high profile akujwayele so into nje ngaleyo ndlela ngane yakwethu. Somnandi 30 years mhlambe la umuntu ofuna ukuza emcimbini kungenwa kanjani? Ama elevator amathikithi asengo 80 rand okwamanje kodwa azokwenyuka makuya kusondela insuku selu100 rand ithikithi bese uthi VIP u500 lapho ke uzobuhleli nomuntu owamvotela uhleli nosomabhizinisi okumuzwe kukhulunywa ngaye umbone eduze kuzobe kukhona nama actors lana sijwayele kwabona ku TV azobe ingcenye yayiSomnandi nengifisa kakhulu ukuthi ngikhulume kubantu bama VIP eminyakeni emibili sihleli iSomnandi kube namaphutha amaningi enzekile when comes to VIP izinto bengenzeki ngendlela ngoba besikwenza nathi singazi kahle si involve abantu abane experience engapheki kwethu ngoba kuthiwa indlela ibuzwa kwapha baphambili uthothi nabo ubona ukuthi abafuna ukusenzela iqiniso eliphele kodwa inkece uthothi sebeyifumbethe lokho sithenga kulonyaka okuningi siyayibambela sesifundile emcimbini ebiyenziwa wobhutu umcineka wokhuzani ogesi sifunda mangabe benza izinto siseduze sabona izinto kahle yiyipi indlela okulandelwa ngazo ukuze iVIP yeneliseke yonke into ibikwi service efanelekile kulonyaka yonke into izobe isezingeni elifanele futhi neVIP siyehlisile kulokho yathi kuphansi. Ngingumculi walapha Olundi vele umcimbi kaSomnandi uzobe khona la Olundi phesheya eairport mhlambe ngenza kanjani ukuthi ngikwazi ukuyoperforma nami emcimbini? Ukuxhumana nje nabahleli bomcimbi kube yiba bakwazi ukukwakhela uhlelo ngoba imfihlo yakho konke ngokomcimbi ikubona. Mawuxhumana noSomnandi sukuyigangela ngaye ngoba kuyena ohlela umcimbi unabantu abathumile ukuthi bewuhlele ithina ke labo uxhumana nje nathi sikwazi ukuguide abanayo abantu abaningi number yami. Sibizele ukuthi sikuthola kanjani utholakala kuphi? Hayi banayo ngisho ngingayibizanga ikhona na kuyipost. Kulungile ngane bethu sibonge ngesikhathi sakho sipho sona. Ngiyathokoza kakhulu kuningi okusalile kodwa ke siyobuye sigcwalisele ngelinye ilanga. Ngiyabonga nje ithuba and kunamakhosi amaningi engisazowahambela ngendaba yayo lento yokukhanda amabutho kabusha ngebhadi ke likhona ufika ukhuluma into kanje bese kuba nabantu ababona ithuba lokuthi beyicebise yabo nje khona omunye umcimbi wangapha eThekwini wenye inkosi yangakhona ngaxoxa nomunye umuntu jonegama odumile ukuthi cha ngifisa ukwenza into ekanje wawagijima wayenza wayigeja wenza okungeyikho kodwa khona wayenza yahlala
wagijima waya kwenye inkosi yaseMelmoth nakhona ethi uhambisa iprayer so nje kodwa nje kunjalo kunzima ukuhlela lento emhlabeni kunosomathuba kakhulu amakhosi kubalekile thayazi indawo yawo kodwa angavumeli abantu abazodla umhlaba wabo bengaboni noma besebenzisa amandla abo ngokuthi beyigcwalisisa isizwe zabe isizwe sisale singenalutho hayi kulungile.